Fundisayo uVabhakshni Maharaj. Kuthiwa lapha asibhale le nombolo ngamagama. Angifuni ukisho phela le nombolo ngoba phela kuzobe kusekufana nokuthi ngikutshela impendulo. Kuthiwa le nombolo asiyibhale ngamagama. Awuthi ngiqale ngiyiqaqa nje ngibhalela ngezansi. Ngizothi 63 awuthi ngishintsha umbala. 63 nalichashaza lethu 1 ngifuna umunye umbala 5. Sengibhalila ngenzansi inamba lekuthiwa sibhale ngani ngamagama. Ubuzoqala laphi ke wena? Yabona ukuthi u63 wethu ndawonye uhlukaniswa ichashaza lapha ku15. 60 siyabhala 60 63 njengoba inamba izisho. Ichashaza lethu leli lal times sizothi kulona and. Nanku 1 wethu sizobhala ngayiphi indlela? U1 wethu lo bambisene no5. Singawuqaqa subhale ngayiphi indlela uma sekumele siubhale ngamagama. Uyabona ukuthi u15, uyabona ukuthi 1 and 5, uzobhala uthini? Ziningi indlela zokuthi ubhale lo 1 and 5. Kodwa thina sifuna indlela elifushane futhi ezozwakala kangconywana. Yabona 15 singathini? Ngomane ama-hundreds. Nayi impendulo yethu 63 and 1500s. Khumbula ukuthi u-and wethu umelele liyachashaza la times. Awuthi ngithi ukuthatha njengoba kubhaliwe la ngenhla ngibhale ngenye indlela ozoyizwa kangconywana kodwa abaningi bangayithola njengendida yinde kakhulu kodwa ngizokukhombisa enye indlela yokubhala. Enye indlela yokubhala ungathi u1 10th ngoba u1 wethu ukwama 10th. Nanku no5 wethu sithi and 51 51 wama hundreds. Ngakho basuyifunda ke impendulo yakho kuzobe seku 63 and 1/10 and 500. Uyabona ukuthi yinde le ndlela yesibili. Ingconywana le ngenhla iyazwakala kangcono nabantu abaningi bangayithola ngokusheshsha. Le ngenzansi ithanda ukuba yinde kakhulu. Athi ngikukhombisa enye indlela phela obungayiguqula ngayo le mpendulo. Na u1 wethu njengoba kwama 10 khumbula ukuthi ama 10 ethu 1/10 bakwama hundreds u5/100. Uyayibona uthi ngibhalela ngenzansi ukuthi ukuze uthole le mpendulo u15 wethu suthole kanjani uma ukuthi mhlawumbe sobuzwa ukuthi u15 uqhamukaphi. Uyabona ngizoyibeka ngale ndlela u1/10 ngithi plus 5/100. Ngizofaka o0 bethu lapha kuzoba uba u10/100. Uzosipha uzosipha u15/100. Uyayibona impendulo yethu iyacaca nje ibalula. Nayi impendulo yethu.